ngenxa balala mugibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa balala mugibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1. Hello, good morning, sanibonani, afternoon, goeiemôre, dumelang, bonjour, dimatekwane, dimasheroni, yenda, sanibonani, molweni. Sibingelele ugogo, sibingelele umkhulu, sibingelele ingane encane, sibingelele umuntuza, sibingelele umalume, sibingelele nanomalumekazi, bese sibingelele umano baba ngalesi sikhathi la kweSiyaviva TV1. Elami igama ngo-MC Pholobaso Fuza Fulela, mashe amahle ngathi azoshumayela propaganda yasabeka bathi sigxivize singasuki. Urapera ngoba rapelo lo ventombeni zawaqede balo bonke babuya babuza abantu maphulu bakwenze njani. Wagadla ngenduku singayiphethe ngabatshela athi umthambo wegazi lentombi ngakini zayifuna ukuzolahla uBeetroot emashedi namhlopha kithi kodulela. Umfoko aqhula amaqhula ntombi yaqhula emzini abaleka nePitoti lengane umngcobhlehlelo ozobe ngesonto elizayo. Wena obusugebhela amasalad shame disappoint. Siyakubingelela lesi sikhathi la ukhona mhlawumbe usibukela kumabona kude wakho noma usibukela kwicomputer yakho noma usibukela nje kwi-cellphone yakho. Sifisa ukukutshela ukuthi le TV ingeyakho thina asinamabona kude. Siyaviva TV1 wonke umuntu njengalesi sikhathi uyasubscribe ube ingxenye yakho konke esikwenzayo. Sukela namhlanje saba nenkunzi malanga uqweqwe lenyanga uDokotela Msuthu. Dr.Msuthu wasikubingelele sikwamukele bese nawo uzisho ukuthi uthi mawuphahla esigodlweni bese uthi ubani wena. Umzimba okhala amathambo lamanye amadoda ephodlukisa imila ngiphodla amanzi njengengcuba njengenkomo kade yazifela. Yilo lokojana elincane olisidla bechathi balo noma sebelisika ke phalo yamila phezulu kwezintaba zonke sebekhulumile bangivala bathi ngeke ngiphumelele kodwa ngithi ke ngazo zonke lezi zagile ngiziphethe ngiyagadla ngiyaphambili. Indaba inesigubhu somkhoma inesigubhu esidla amafutha omkhoma. Sikhuluma ngesigubhu kwengane zakwethu ekukancane noma kuyivela kancane ukuthi ungezwa kwenye indawo kuthiwa kusekwakhuluma ngaso. It's a breaking news la kweSiyaviva TV1 saba uqala ngqa ukukhuluma ngesigubhu esidla amafutha omkhoma. Dokotela sithatha usibeke singene sigxile ehlokweni. Sikhuluma ngani masikhuluma ngalesi sigubhu esidla amafutha omkhoma? Baba masikhuluma ngesigubhu esidla amafutha omkhoma sikhuluma ngesigubhu ingudlungudlu lena. Isigubhu esenza ukuthi imali ingaphele ekhaya, isigubhu esenza ukuthi uma ngabe wena uthi ufuna ithenda ingapheli angisinikeza abantu abafuna ukukhulisa i-tuck shop zikhona eze-tuck shop kodwa azihlangani nalesi okuthindwa kusona into efana namabhizinisi afana ne-contraction. So masikhuluma ngalesi sigubhu ayipheli imali ekhaya ngoba nawe ukubona umkhoma makuthiwa uyaphuma bafike basike baze bahambe awupheli ngoba yinto lena esisuke sifuna ukuthi thina yonke ingcebo yakho ihlale izinze kuwena ingapheli noma ngabe kuthiwa imali uyayibamba ngesandla sakho liyafika imiliyoni kuwena kodwa malifika leli miliyoni liyaphela ungalazi ukuthi liqedwa yini. Lesi sigubhu kwesifike konke lokho sikuvale siqede. Zakhiwa lezi igubhu Dokotela? Zakhiwe ekhaya kaMgomezulu baba njengoba kuthiwa Msuthu abaningi ngeke ngizobedideka bethi Msuthu bacanga ukuthi ngiyabuwa cha ngibuwe mina ngilishangane nje ngumZulu nje ngumSwati nje ungasho ukuthandayo ngami ngoba ngeke uze understand ukuthi ngihloboni kaBhende kodwa ngithi mangibachazela abaningi ngithi ngiphuma le emanyiseni phakathi kweMozambique neSwaziland la ngiphuma khona ke emceleni ingakho nje ngithi mina ngeke uze understand ngoba zakhiwa lapha ekhaya lezi igubhu yonke experience enginayo ke ngike ngayihambela kakhulu ngawela nganqamula kakhulu ngayofuna ukwazi ngalezi zigubhu engikwazi ukuthi ngiyinikeza abantu bese bathola ukuphila. Kuye kuthatha isikhathi singakanani ukuzivubela usididiyele size sifike esigabeni sokuthi manje sesingakwazi ukwenza umsebenzi senzele omunye umuntu? Isigubhu mapholoba kusiyona into ongayakha namhlanje kuba ukuthi sewuqedile ngoba ziningi izinto ezifunakalayo kusona. So lesi sigubhu lesi mangabe ziningi izinto ezifunakalayo kukhona izinto okufanele nami ngihambe ngiguqa ngikhothame kubantu ngibakhokhela imali ngihambe ngiyehlathini ngikuthole engikutholayo ngihambe ngiyokufuna okunye kwabanakho abangakwazi ukuthi bangikhiphele khona. So lesi sigubhu singenzeka ukuthi kuphela inyanga yonke ngihlanganisa nje imithi yazo mhlambe even ngisho 2 months yaphela kodwa ke kulesi sikhathi lesi samanje zikhona zakhiwe umuntu ngiye ngithi uma esifuna nje sihlale siready kodwa imithi yakhona ithatha isikhathi eside ukuthi ngiyithole kodwa ngalesi sikhathi samanje zikhona ingakho sengithi angeke ngithi ngikhuluma ngazo ngoba
uke wathi ukungiphenyisisa. Ithini imigomo nemibandela yalezi igubhu noma ungezongula konke kodwa ukuthi hala muzi izolibuka? Lezi igubhu zala ekhaya uma usithatha nje lesi sigubhu sidinga inyongo kodwa le nyongo sidinga inyongo yembuzi nje lesi. Mana ke doda, asidingi eTata, asidingi enkukhu, asidingi echwane, sidinga nje inyongo yani. Sidinga inyongo yembuzi masihlukile kulezi esike sakhuluma ngazo before ngoba lesi siphakamisa kakhulu naso kodwa ukuphakamisa kwaso sona sigxilela ekuthenini imali akufanele ukuthi ihambe esandleni sakho seyifikile. Yeah. Imigomo obekelwe yona wena siqo ile nyongo yembuzi kuphela noma ikhona eminye kufanele wena njengomuntu ngizwa abanye bekhuluma ngokuyihlanza bekhuluma nangemthetho ukuthi isigubhu asikufuna ukuthi sifuna ukuthi mhlawumbe ukusinabela kafishane nje. Lesi sigubhu sala ekhaya into engayisho nje kuphela sicishe sifane nezinye igubhu ngokwemgomo ngoba inyongo le ifuneka once usilandile ekhaya ngoba akufanele ukuthi sihlatshelwe kwakho ngoba uma usihlabela kwakho sizokwenzela izinto ongazazi mase sifika kwakho kufanele sihlatshelwe la ekhaya usasithatha ukwazi ukuthi hayi ngoba sisihlabela sisuka sisihlambulula ukuthi siyazi indlela la siya khona ukuthi siyofika senzeni kodwa manje kufanele sisifake le nyongo le yalembuzi then bese sikunikeza sona uhambe naso. Kungani singayisebenzise yenkukhu noma eTata? Ingoba le yeTata neyenkukhu akusiyona eyokuhlanganisa amadlozi mawuhlaba inkukhu sukushweleza emsamo. iTata ke lona kangikhulumi ngalo ngoba ali nje nasemsamo. Okay. Yeah. Abanye baye bethi once isigubhu saqala sathi inkukhu busise enyangeni yakho ukuthi asizosho ngokulandela ukuthi imbuzi. Bese sithe imbuzi asizosho yini ukuthi inkomo. Bese sithe inkomo asizosho yini ukuthi umuntu uqobo ndodana wala ekhaya uqala bese kulandelana kuze kube bayaphela bese sophetha ngawo umnini waso. Hlasimba ukuhlaziyela nokuklina amehlo omuntu ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi ezizwe ingxenye yalesi sigubhu esidla amafutha omkhoma. Ubungozi bungakanani ukuthi ngaze kufike kulesi sigaba kade ngisibalula njengamanje? Ngileqiniso ngiyamtshela kumuntu uma efika lapha na kimi isigubhu lesi esidinga inyongo inkinga into kuzothiwa hamba uyihlabela kuphi ekhaya ngoba iyazi la ihlatshelwa khona iyazi la kufanele ukuthi idle khona futhi so mangabe kuthiwa hlaba lembuzi lana ayihlatshwe wena wela thenga imbuzi ufike nayo sithathe le nyongo sihlambulule lesi sigubhu sakho sisicelela indlela kulaba bakamgomezulu ukuthi asihambe siyosebenza simcebise simnikeze lento la kayifunayo lenhlanhla la kayifunayo ayithole ufana nomuntu kahle kahle ophuma edlozini ngithi umuntu makade yothwasa la kathwasa khona uyahlatshelwa ngithi imbuzi nakhona oyokumkhipha akhishwa ahambe ayokuthiwa kahamba yosebenza la kube fike bemhlabele manje ke thina ke asikwenzi lokuthi wena ufike uhlabe ekhaya ngoba kuzosuke bese ukunikeza inkinga njalo bese kuyakhaleleka kanti thina ngala masikwenzela usuke sewuqedile. Hluke ngani necontract? I-contract negubhu enye into ngoba i-contract into ekuqalela iminyaka ngithi so i-contract asizukukhuluma ngayo la ngoba ayihlangani ngiyizwe nje inkosi yamabanye bekhuluma ngecontract negubhu. I-contract negubhu akuhlangani akufani futhi akusoze nje kwaze kwafana kuyinto eyehlukile yisithwalo leso esiseceleni esithinta ukuthi wena usuku unikela ngeminyaka yakho kodwa futhi uma ngabe unikela ngeminyaka yakho uyahamba nawe ngoba kukhona umuntu osukulikezwe yena ukuthi azokusebenzela mase buyele emuva usuke azi ukuthi ufanele abuyele nawe so angizugxila kakhulu lapho ngoba lapho ke lokho siyokhuluma ngakho ngelinye ilanga ngaze nomunye ethi mayilalela bese hambe ekhulume ngathi uyazi kanti akakwazi lokho ukuzwile naye ngikuthi hala musla. Yes. Okay dokotela asishayini isikhathi esilandelayo kuthiwa ngiphinde futhi ngibuye ngizoshaya enye imbuzi phansi ubiyafuneka inyongo ukuthi ngiyiphonze lapha noma lembuzi ithi once of thing engeke ngaphinda ngayenza empilweni yami yonke kodwa isigubhu solokho esiqhubekile senginikeza imali usuke sewuqedile lapho into yenzayo kuphela ngalanda amafutha omkhoma amafutha omkhoma ke ungawathola noma ngabe kuthiwa ikuphi la kunendawo khona zabantu abadila nesinto ungayithola lapho iyona nto leyo ezobe isidinga ukuthi uhlala uye-ede njengalezi ezinye igubhu
ayisekho enye imbuzi okufanele ubuye nayo ngoba asilambile ukuthi sekufanele ukubuya nembuzi ngathi uzophahla uzohlaba sokufanele manje lokho sidlala nenyama yakho cha sikwenza nje once lokho uhambe. Dokotela manje ngifike esigabeni sokuthi umuntu mhlambe lapha ekhaya uyafisa ukuthi ezosithatha lesi sigubhu kodwa ngifisa ukumbuzela la ku Viva TV1 subscribe lapho. Don't forget to subscribe, also go to comment section nibuze imibuzo eminingi neyahlukahlukene ku Dokotela ke uMsuthu so that sizokwazi ukuphinde simbuyise ezophawula ngokuthile entheni nafaka umbuzo kukona. Viva TV1 is the best ngenxa yakho ingakho sithi asimdedeli ku Dokotela engawuphendulanga umbuzo othi lezi igubhu Dokotela ukhuluma ngazo ukhuluma ngesigubhu samafutha omkhoma. Umkhoma akuyona into ehlezi ikhona iyivela kancane. Amafutha lawa athungathwa ndlelani noma khona emakhemesi? Akhona emakhemesi nedila wasemakhemesi into ahlupha ngawo asephekiwe. Amandla awo awasafani nalawa original. Yeah. Manje ke lonto loke iyona ke into ephinde ihluphe ekuthelini wena ngeke ukwazi ukuthola la original lawe nginawo but ayisekho inkinga if isigubhu sesaphahlela senze lokuthini uyakwazi ukuthi uphinde uwathole ke wona ke lawa asephekiwe ngoba azofika asebenze wona. Akulona icala ukuhlala namafutha omkhoma ebunyangeni? Akusilona icala uma ngabe wena unaso certificate esigunyazayo ukuthi uye lapha. Lokho akusilona icala ngoba ziningi izinto esiye sibe nazo lapha la kudayiswa khona imithi uthola yonke inhlobo yesilwane ngoba banayo ipermit yalokho. Okay. Dokotela ziqala kumalini lezi igubhu? Lezi igubhu ngoba ngisho ukuthi azifani nalezi zasekuqaleni. Lezi esikhuluma ngazo la ziqala ku20 sibe nesika 50 zimbili nje kuphela. Zombili lezi igubhu zidla amafutha omkhoma. Zidla amafutha omkhoma. Okay. Lesokuqala sika 20 hluke ngani kwesika 50,000? Kuhluka amandla nezithako la phakathi la esikuvezayo siveza ukuthi sidlana. Kodwa ukuthi sikhuluma ngezithako ezifana nani ngoba kunezinto esafundiswa ngazi ukuthi asikwazi ukuzikhuluma phambi kwabantu phambi kwezwe libuka ngoba manje kuzoba singazi ukuthi manje sesimthwasisa umuntu noma simnikeza isikole engakafiki edlozini. Yeah. Kodwa Dokotela mawungatshela umuntu ekhaya njengamanje ngalezi igubhu ugarant ukuthi engathi maye ushiya u20,000 mhlambe unyaka ungaphela usubuyile lo 20,000 wakhe uma elandelise kahle yonke imgomo noma siyacobhiza kancane kancane? U20,000 into engekho ngoba lesi sigubhu sidila lezi sifuna amadili aphambili kakhulu. 20,000 into encane kakhulu leyo ke into yosuku ngoba nami ngezinyanga nje ngiye ngubone wona. Yeah. Dokotela so angisho ke ukuthi abantu umuntu eze ngokuthi naye ufuna akufana nami but mina ngizomnikeza ilambu lokuthi abone indlela yaphambili ngoba akufali ukusebenza kwakhe nami. Yena uzothi ngifuna ithenda ayithole ithenda. Uzothi omunye mina ngifuna usithatha nje lesi sigubhu lesi ngiyosibeka lapha ekhaya nginama truck so lama truck yakhe vele akhuluma ukuthi yena usayina phansi imali akayitholayo into ezokwenzeka kuyena ehlukile iliyo ukuthi kunomunye umsebenzi azowuthola odinga ukuthi ahambise lama truck yakhe khona ukuze kukhulu umsebenzi uyaphambili. Dokotela sesiphetha manje usinikeze inombolo zakho ngifisa ukuthola ukuthi kungani fanele ngiyeke ukuya kwinyanga ukuyothatha igubhu ngikhethe igubhu zakaMsuthu zona zihluke ngani zibaleke ngani zenzani kumuntu kafishane in 30 seconds? Ngiye ngithi mina umuntu mangabe ufuna ukuza kimi isikhathi esiningi mina angeke ngize ngisho ukuthi ngihlukile kunobani kodwa ngizokusho mina ukuthi lapha ekhaya into esilwelayo ukuthi wena mawuza kimi uzofuna into yokuphila noma ufuna into yenhlanhla ufuna ukukhulisa umsebenzi ufuna ukuphumelela usukulwela ukuthi wena ufuna ukuthi ingane zakho uyishiyele okuthile ufuna ukuthi umakoti wakho uthi mawulala nomakoti wakho naye azi ukuthi ushiya umndeni unani. So ile nto lo engayisho ngithi umuntu mayeza kimi ngisuke mina ngifuna kumphakamisa nje ukuthi ziqalane nokusebenza okunye nakho lokho engakuthinta ngithi uma nje inyanga nje iphela singalinganisa ngamaviki sithe amavikini amabili noma amathathu kukhona umehluko okufanele ubone lapho. Okay Dokotela
uhluke ngani umuntu komthwalisayo ngekathi uthatha imbuzi noma inyongo usebenzisa imbuzi entweni yakhe uhluke ngani kumuntu othwalayo nothatha isigubhu umehluko la ngisebenzisa inyonga ngisebenzisa igazi okay igazi nenyongo kunomehluko phakathi kwalezo zinto ziphuma phe embuzini zothula lezi zinto imbuzi negazi kunenyongo ngithi namhlanje ngikuthi nje kancane ngiyakwazi ukuthi hayi uzobatshena kodwa ake ngikuthi tshena thina leli gazi belihleli nenyongo inyonga omunye umuntu uyazi ukuthi ayihlalelani nokungcola okay inyonga ayihlalelani nokungcola mawusungcolile nje kuqubuka yona kuqala ifuna ukukhipha ukungcola so masikhuluma ngokuthi kule nyongo lapha kusho ukuthi ayikho into engcolile elapha kulesi sigubhu sifuna ukukunikeza into eclean mase kuqala kuba negazi osekufanele wena uthelwe ngalo noma uhamba uyogeza liphakathi so kukhona into erongo lapho dokotela mangafika kusasa lapha kuwena ngingathatha isikhathi singanani ukuthi ngikwazi ukusithola lesi sigubhu ngathatha 2 days zonke nje mina igubhu zami zithatha 2 days ukuthi usiqede ukusebenza ngawo ngoba uma ufika kumina kufanele ngikuhlole ngithola ukuthi yini okufanele ngilungise kuwena ngiyilungise and then ke bese uphuma uhamba ngosuku lesibili sohamba nento yakho ofuna ithenda ingeza kuwena ofuna ithenda ngeza kumina ofuna isikhundla ngabe seParliament noma emphakathini angeza kumina nothi nami ngikhansela ngifuna ukuba ikhansela ngafika ekhaya umculi noma usazwayo uya actor wenza in umculi ufuna ukuduma njengabanye angeza ekhaya unazi induku zabo sikhona baba sikhona kakhulu ngifuna abafazi bezwane beze behlangane ngami ngeke ngathi nje halamuzi lapha ngesikhonkwana siyokhuluma ngaso ngelinye ilanga kukhona lokho dokotela uyamcupha umfazi noma uyamyeka angimcupha umfazi mina kodwa ngiyambethela umfazi ukuthi angabaleke ekhaya indoda uyayicupha noma kuyenzeka lokho ba dokotela ngifuna mawubuya sike sikhulume ngenhlobo zamalumbo owalaphayo kodwa before ngikudedele ngizocela usipha u2 ekuyiwona othi awadabula lapha ekhaya amalumbo baba ahlukene kaningi nje ngizothi ukuchaza kafishane kunelumbo othola ukuthi umuntu bamshaya ngelumbo ukuthi ufanele ukukhukhumala isisu agule mayegula lo muntu lo uthola ukuthi ukudla kuvuma ukuthi kukwehle kuyena kuyenzeka into efana leyo kanti sengingahamba ngathi ukuthola ukuthi yini nani abayenzayo mangihlala esoyichaza ngalila langa njengamanje lokuqala lesibili ngoba kukhona into esuka ekuyiyona edala ukuthi lo muntu mayifaka ukudla kubuye usuke kwenzelwa ukuthi yonke into nje ethi yahlala la kuyena ngithi masengela lutho esiswini lo muntu uyahamba vele so kukhona ke amalumbo othola ukuthi omunye uthi hayi no ngithi sengisebenzisile imbiza ngasebenzisa lokho nalokho kodwa mangithi ngisondela kumuntu wesifazane kugcwala nje umoya esiswini noma ukuthi angihambe ngetoilet yilumbo elikhulu lelo esikwaziyo kodwa ukuthi sidile nalo ngoba abantu bahluphekile kodwa mabehluphekile abantu akufanele sithathe ukuhlupheka kwabo bese sikusebenzisa ngendlela errong dokotela siphi inombolo ngifuna lesi sigubhu ngifuna ukuzosithatha kusasa kodwa sengifuna ama direction kusho umlaleli nombukele ekhaya uthi esidla umkhoma awu number 1 ngoba naye sekwawudla umkhoma ngikhona lapha ka N316 house number umlahleli sekhle igama lomgaqo uyangithola ku 0766 419167 uphinde ungithole ku 078 3271134 ulandelele nje ufone uthi kumina dokotela ngisendele location noma uthi nje hi ku WhatsApp wami uzobe sekubuya location kuwena ikuthatha ikubeke ekhaya uthola usizo dokotela kule igubho zenzayo wena usebenzisa samalini mina kuyadlala kodwa ngiyazi ukuthi inyanga ayikwazi ukunika abantu igubhu yona ingayisebenzisi kunjalo ngithi zikhona igubhu ngilazi igubhu baba ziningi kakhulu sibonga kakhulu kuba nawe kanye nokuhlonipha uNkulunkulu akubusise Dr. Msuthu umngomezulu danki baba sibonge baba danki ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle
Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.